Kunale ncwadi le, ngoba legama lide, is a General Constitution of the Assemblies of God. Sivele sithi manje i-Blue Book lena. Le Blue Book, le Blue Book i-General Constitution iphethe i-Assemblies of God, not Back to God kuphela, all the other groups: Assemblies of God, Back to God, Assemblies of God Group, Assemblies of God Association. Sonke siphethe le document le. Amen, bazalwane. Lapha eThaba Nchu uyayithola nawungena nje. Now bese kuba khona le document lena, bazalwane, esibiza ukuthi i-Gold Book, ama-rules of procedure. Ama-rules of procedure ke wona ke waka Back to God, ewethu thina indlu emnyama, ewethu thina bakababubheni. And then bese kuba khona ke ne-Green Book. Angisiza abazalwane. Bazalwane, i-Green Book isasebenza. Akusho ukuthi njengoba sesine-Gold Book i-Green Book ayisasebenzi. Isasebenza i-Green Book. Bazokhumbula abazalwane, sicale nge-Green Book, Rules and Procedure of the Assemblies of God lokasi movement, sasuka seza kule i-Gold Book. Now uma uchecka ku-page 9, uma ucheck ku-page 9 kuma-rules of procedure kule Gold Book, kuyakhulunywa nge-Green Book ukuthi any member of the Assemblies of God. Ngifuna ukufunda le statement esifunda kuma-rules of procedure, bazalwane. Ama-rules of procedure ayatholakala, siwabafundisi kuphela, siwama-organizer kuphela, everyone funeke abe nawo ama-rules of procedure. Now i-under membership and oath and declaration ifundeka kanje: Once a person is accepted as a member of the Assemblies of God, Back to God, the person shall be bound by the following. Isho njalo: By taking up voluntary membership of the Assemblies of God, Back to God, or placing myself under the authority of the church as a voluntary formation, I declare and accept that I will abide by the biblical dictates and authority, rules of procedure and the Assemblies of God. Thina njengabazalwane, once sizinikeza la, sizinikele la Assemblies of God, kusho ukuthi siyazinikela ukuthi ama-rules of procedure sizoba ngaphansi kwayo, iwona azosiphatha kanye neBhayibheli. The Constitution of the Assemblies of God, Blue Book, basho lena. Rules of Procedure, Green Book, basho lena. Any other duly adopted policies or resolutions of the Assemblies of God by any relevant structure. Noma ngiwaphi-ke ama-minutes noma umuphi umhlangano, mina njengamember yase-Assemblies of God ayangibhinda ukuthi ngilalele. Amen. I hereby declare, kusho ukuthi sonke njengoba silaba zilana, le portion engiyifunda la, uma izinto bezihamba kahle emabandleni, uma thina singamadoda besenza kahle emabandleni, each member, wonke umuntu okhonza nathi, kufuneke asayine i-declaration form, azibophe ngalokhu. Manje sengabi well organized, bazalwane, sengasayinisi ama-declaration form we-membership. Amabandla akwenzayo a-few. So i-declaration form iyalamulelana, bazalwane, ngoba umuntu nakasayinile, nasekasihlupha siyakwazi ukukhipha leya declaration. Uyakhumbula ukuthi wena mos wavolunteer nawuza la, and uyakhumbula ukuthi wena wasikhomitha ukuthi uzolalela, uzokwenza lokhu nalokhu. Manje kanti soyenzani, mabuso? Awumele eceleni, bantu, ungasihluphi. I will abide by all the Assemblies of God General Conference and executive decisions. I hereby declare that I am placing myself under the Assemblies of God, Back to God, voluntarily from my heart and without any ulterior motives. Umuntu nakeza la ungena voluntary, no ulterior motive. Akuvumelekile ukuthi umuntu eze ne-agenda yakhe uma ezozinikela la ka-Back to God. Without any ulterior motives or material or personal gains. I hereby declare that I will respect all structures of the church and to carry out the biblical mandate as a loyal believer to my Lord and Savior Jesus Christ in this church. I will promote and advance the unity of the body of Christ in terms of the dictates of the Bible and any other authoritative book or regulative policy within the Assemblies of God. I-declaration, ifomu okufuneka manje silisayine nasingena la. Amen. Ukuthi umuntu uma ngena la uza voluntary. Manje ke bazalwane, lana kuma rules of procedure kunale section nabangithumele noma ngikuphi, ngiyathanda ukuyifunda ngoba manje sesihlupheke kakhulu, ikakhulu abantu abasihlupha njengabafundisi abangabavangeli. Na umuntu nakahlupha kakhulu, nawuthi lo muntu asimxosheni, bathi hayi, umuntu akaxoshwa. Angithi bahambile abantu, umuntu ulanda nzima, ukwazi kumane umxosha, mara bona kunabantu okufuneka baxoshwe enkonzweni. Nangu Mabuza ukhonza la, mara uMabuza always ulwa na wonke umuntu. Sizokhona ukulwa nomuntu oyi-one sonke? Uyalwa nobobaba, na uqede ulwa nobaba u-A, nakaqeda ulwa nobaba u-D, nakaqeda ulwa nobaba u-C, njalo njalo njena yonke usompini. Now yabona ama-rules of procedure, bazalwane, ayasivumela ukuthi umuntu, we can terminate his or her membership or readmit. Now urule 7, bazalwane, usection 7 kuma-rules of procedure ku-gold book: membership may be terminated under the following circumstances. Iyalista ukuthi manje umuntu siyamxosha, we terminate the membership. UMabuza sekahluphile onanga, uMabuza uyakhona, wathi uMabuza lokhu ubhizi ushela bomama la nenkonzweni, akakhuzeki, ubanjelwa ama-meeting, lokhu uhlupha amantombazane. Sesekhona ukuhlala nomuntu onjalo ikhanda, siyambiza, uyaxolisa, uyaphindela, siyambiza, uyaxolisa. Manje kufuneka kufikela isikhathi usilandele kahle ama-processes. Siyabona mfo, eyi, sikubonile manje, azokhonzile nathi isikhathi, mara yazi manje besesicela ukuthi wena siyayi-terminate i-membership yakho la Assemblies of God. Hhayi ukuthi sikukhipha ku-kingdom of God, eh-eh, sikhipha la kulesibaya, hamba uyozama somewhere, mhlambe bazokhona. Thina sihlulekile, uya beyond repair, kudala lokhu sikhuza, ukhuzeki, siyakuterminate. Uyasivumela usection 7 ukuthi we can terminate you. Now nabe sohambile, usection 7 uyakhuluma nge-readmission of membership. Nabe mhlambe after 2 years sowufuna ukubuya, sizohlala phansi sikubuze ukuthi sowuphendukile, angeke usenza lokhu nalokhu. Sithi okay, buya-ke, sokuza ngelocal ukuthi imlungisa kanjani. Hlala la, mara wena manje yabona sizokubeka ebhentshini for 2 years, awukhulumi, awenzi next, uyakhonza kuphela. Angithi sizama ukumsiza lo muntu, yithi ilocal okufuneka sizibonelele, bazalwane, ukuthi manje lo muntu simbuyisa kanjani. So the best thing ukuthi simbone ukuthi userious, funeka manje ahlale lapha phansi. Amen. Ama-rules of procedure, bazalwane, umlamuli asilamula. Ziningi izinto ezenzeka emabandleni, igama lenkosi malibonga. Now ama-rules of procedure, angithi ngifuna ukugijima nasenzele ukuthi abazalwane ba-understand ukuthi what is happening now ngala kuma-rules of procedure, especially thina-ke amadoda kufuneke siyibambe le ukuthi lana enkonzweni, how do we act uma ngabe naku phela ama-elders, deacons na any person uku-leadership, naku soyenzeka manje soyawa from grace, ubuya kanjani? Yabona usection 30 ama-rules of procedure, isection yakhona ithi the conduct of elders, deacons and members of the local assembly, ukuthi baphathwa kanjani, usection 30 ama-rules of procedure. Siyazi mos bazalwane ukuthi-ke kubhaliwe ukuthi manje uma umuntu, let's say ngi-organize, njengoba ngi-organize, sekuyenzeka manje sengiyanqunywa, ngiyawa, uma sengibuya angisabuyeli ngibe yi-organize. I start afresh, ngiba indoda yebandla, ngihlala phansi ngikhonze, bese kulandela leya method leya eyalandela nabangi-identify. Nabangaba bangi-identify, it's okay, angikhonza uNkulunkulu mos isikhundla asisi umuntu ezulwini. Hlala phansi ukhonza uNkulunkulu. Ne-elder nalo nangabe belihlaliswe phansi, nalibuya lisabuyela esikhundleni. Cala phansi njengendoda yebandla, bonakale ukuthi nedikoni, ngisho nomuntu osekomitini. Bazalwane, ayenziwe lento leyo. Nangabe uhlaliswe phansi bowusekomitini, nase ubuya, hhayi, awubuyi kanjalo. Amen. Ma-rules wethu asho kanjalo. Now kunenye into-ke engifuna ukuthi-ke ke yazi bazalwane, uma siya kuma-RCC, kula kuma-rules of procedure, angithi siyasizana bazalwane, siyasizana ukuthi hhayi, uma siya ku-RCC sengihambe-ke, angithi manje ngifuna ukuvusa le interest ukuthi siwafunde lama document. Uma siya ku-RCC bazalwane, noma siya ku-conference, nikhumbuleni la kuma-rules of procedure kune-clause. Angithi sithunyelwa i-agenda? Uma sithunyelwa i-agenda, ithunyelwa u-RCC. Uma sesiya emhlanganweni, sihamba nama-items lawa esithunyelwe u-RCC, but thina esi-attendile u-RCGM, kunale clause esivumelayo ukuthi what we can do in the meeting. Ithi manje usection 9, ikhuluma nge-structures of the Assemblies of God, Back to God. Uthi usection 9, "The regional council consists of ministers and their wives, elders, deacons, delegates and organizers. The regional council is the highest decision making body of the church within the region." Uma siku-RCGM, we are the highest decision making body. Uma siku-regional council, the regional council may adopt, let's say sesikhona la kune-agenda, izwayo ukuthi ithini: "The regional council may adopt or readjust or reject some or all decision made by the regional council committee." Uma sifika lapha, nasithola i-agenda, mara siyabona ukuthi kunento esihluphayo, amen, siyaphakamisa isandla, sisebenzisa le rule ukuthi sicela ni-adde nayi item based on rule number what, low section 9. Futhi iyasivumela naku-section 23A ukuthi nasisemhlanganweni we can add other items, ngoba bazalwane, angithi-ke maningi ama-items asihluphayo okufuneke manje siwa-add. Uyabona, njengamanje sine-challenge and we need more explanation nge-church board. Kukithi ukuthi singafika lapha ku-RCGM, besicela sesikhulumeni ngale church board. Where's the document for the church board? Ithini kanti? What are the duties of a church board? What is the composition of the church board? Sikhe sichazele. Ngale khaya sikhulumile lento, sibuya ku-RCGM 2 weeks back, sikhuluma ukuthi we want a document. Bazalwane, asifuna ukuhambe ngumnyameni. Besi-comfortable ngama-church committee, ngoba i-church committee sine-document nayi men's organization, siyabona yasitshela how to run the local assembly, how to run the funds, but where's the document for the church board? So kufuneka ukuthi sithole impendulo, basitshele nawe, basitshele ukuthi hayi, within 3 months nizoyithola, sizwe ukuthi bathini. Amen bazalwane. Ama-rules of procedure, so ama-rules of procedure asithi go through, but-ke ke bazalwane, angeke kusebenzele njengebandla kuthi sizofunda ama-rules of procedure uma sekune-problem ebandleni, naku kunomuntu onenkinga, sesiyahamba siyofundisana ama-rules of procedure. Sekele wonke lamanye ngabe si-free, ngabe siye sazenzela i-local church seminar, safundisana ngezinto zase-Assemblies of God. Amen. Nawungena lapha lapha enkonzweni lena eThaba Nchu, lapha e-bookshop, kunale document le, kunale magazine le athengiswayo lapha. Uyabona lena inobaba uBhengu ngaphandle. Bayibiza ukuthi i-in-house magazine. Manje la ku-in-house magazine, bazalwane, njengoba sikhala sithi asinama-documents, ama-elders and deacons, kuba nama-articles abhalwa yi-teaching team, babhale bafake la, benzele ukuthi manje si-understand. Yabona, njengale ibhalwe from the teaching team, "The Church Striving for Maturity", ibhalwe ubaba uLuke Shabalala. Ihambe ihambe bese ithi, "The Church Practice in Relation to Our Liturgy". Angithi sine-liturgy yethu on Sunday? Ithini i-teaching team ngawo? Ibhalile la ukuthi manje kufuneka siqhube kanjani. Bese-ke, bazalwane, the very same in-house, "Tracing the Footsteps of a Legend", ubaba uBhengu, ikutshela kahle ngehistory kababa uBhengu, le document, ukuze si-understand ukuthi i-founder yethu i-go through what and what. The very same document sekuba ne-interview with Dr. E Maswanganyi, bambuza ngobaba uBhengu. So lama-document alapha siwavakasheleni, bazalwane, azosiza thina. Amen, bazalwane, azosiza thina lama-document. Le in-house le, bazalwane. Bese kuba nale le in-house futhi enesithombe sakababa uMthimunye. Le yiyo-ke echaza ukuthi icale kanjani i-education board, njengoba sine-education board namhlanje, yaqala kanjani i-history. It's here. Le inobaba uNkomole. Nakhumbula ubaba unkomole ukhe waba u-chairperson wethu nakhona lana, bazalwane, ukhe waba u-chairperson. Kunama-articles we-teaching team okufuneka ukuthi siwafunde thina esinama-elders and deacons emabandleni. Teaching team, "The Church Governance", ichaza nge-church governance, ukuthi manje i-church governance funeka ihambe kanjani. Khona lama-articles kuyachaza ukuthi funeka kube nalokhu, kube nalokhu, kwenzeke lokhu, nalokhu, nalokhu. Konke lokho siyakuthola kulama documents wala, bazalwane, nasingena lapha. And futhi angeke wathenge wonke, angithi? Singadiscussa ukuthi ngicela ukuthi wena uthenge le document, omunye athenge, bese sesiyashare nasifika la ekhaya. Amen. Yazi, bazalwane, kunalena futhi in-house le isiza kakhulu. Namanje ngibonile beyikhona, yabona, iyalamula le. Sisebenzisile ngale ekhaya, yasinceda. Kunenye i-article la engicabanga ukuthi nani izonisiza, bazalwane. Ngifuna ukuyifunda ukuthi sonke sambe i-direction A1. Where is that article? Le article lena ikhuluma ngokuthi, oh yes, "The Unbiblical Use of Jesus' Blood". Yabona, ngabhekana nenhlangano enkonzweni and angeke sibasole abanye abazalwane ukuthi azange bafundiswe. Awukho lo mthandazo, angeke ufike nakuNkulunkulu umthandazo othi siyathandaza egameni likaJesu nasegazini likaJesu. Awukho, it's not biblical. Awusi-biblical. Sithandaza ngegazi likaJesu, sithandaza ngegama. So ukuthi manje kufuneka senze kanjani, ikhona le article, usibhalela umzalwane ukusiza ukuthi Assemblies of God ningaseyenzi lezi zinto lezi ezingasiza, kufuneka sizenze. So lama document azosisiza, bazalwane. Yabona, njengala ngiwa-accumulate lawo number 9, I think ayi-25 nayo Thaba Nchu yami. And futhi sekachiphile manje. Manje ngithole bawathengisa nge-R10, ngathenga amanye ayi-2, baba. Yes, kukhona enye ngiyitholile, ubaba umfundisi uFakude kune-article ayibhalile lapha ethi manje "Shaking the Foundations of Salvation". Nawulelelo, uyabona ukuthi abazalwane mesingafuna ama-document, yazi enkonzweni zethu kungaba mnandi. Enye idocument okufuneka ibandla libe kakhulu, abafundisi bethu, nale document le, Back to God Teaching Team Africa Ministers Manual. Leni i-ministers manual ngiyayithanda, bazalwane. Yazi ukuthi akusimnandi, bazalwane. Uyabona, siku-district eyi-one, mina ngokwi-Bank district, i-local yami iDamascus, sivela eLinville, sinabo omakhelwane, sinababandla, but uma siye emngcwabeni asingcwabi ngokufana. And inkonzo eyi-one. Oh, amawesela kakwenzi lokho. Iweseli ingcwaba inemethod eyi-one yokungcwaba. Nabenza lokhu, benze lokhu, kuyalandelana. Mara thina, hayi, uyabona, nangasuka ngale Mpumalanga noma ngale kujila, abantu bangcwaba kanjani? Kanti benzani? Nalaba ngale nabeza ngapha eSwazini bothi, kanti ningcwaba kanjani? Mara sonke sibaka back to God. Manje le minister's manual izama ukulungisa lezo zinto, ukuthi manje singcwaba ngendlela eyi-1, sishadise ngendlela eyi-1, sibusisa abantwana ngendlela eyi-1, sibhabhadisa ngendlela eyi-1. Bayekela abanye ukubhabhadisa abantu, babaculise kayi-3 emanzini. Amen. La kubekiwe kahle ama-topics ala: church house dedication, baptismal service, breaking ground for a church house, marriage ceremony, funeral service, children's dedication. So kunalama topics ofuna ukuthi sonke siwazi, sonke senze into eyi-1 ngendlela eyi-1. Minister's manual. Bese kuba nale document le nayo, noma singabantu bemvuselelo, siya njalo njalo, but funeke siyibe nayo, Back to God Crusade Policy, ukuthi manje i-Back to God le regional i-operate kanjani in relation to national, i-operate kanjani amabandla onke. Singatholi ukuthi bakhipha ama-envelopes. This is not us, that's umoya waseminister. Sikhiphe ama-envelope uma kwenziwa lokho. Kunendlela ebekiwe ukuthi umnikelo uthatha kanjani and uthathwa nini. Khona manje Mpumalanga kune-National Back to God Crusade tent ngale. You were there nayivulwa, kwastate ukuthi sisebenza kanjani, sisebenze kanjani. Amen. Manje bazalwane, yabona kunabazalwane, we can't wish them away, they are here to stay. Abazalwane be-teaching team, i-teaching team, bazalwane, siyohlala nayo, ya-establishwa ngo-1977, and manje i-teaching team njengoba ikhona, bazalwane, babudlamini, yazi ngazenzela ifavor, ngoba ngiyabona ukuthi abazalwane lapha vele sokuphila nabo. Mase ufuna uku-understand how they operate, into esizayo, bazalwane, ukuthi nakubuya ku-conference, umzalwane nomzalwane uzenzele wena, uyekele ibandla ukuthi likusiza kuphi. Uyabona le i-document le ngizenzele, i-title yakhona ithi "Assemblies of God Back to God Teaching Team Matters". Yonke lento ekhulunywa u-teaching team ku-conference, ngiyahamba ngicela ama-minutes, nangayanga ngicela ama-minutes, angisenandaba nokunye, mara ngifuna la we-teaching team, ngoba i-teaching team yiyo phela ephethe izinto eziningi, zenziwa yibo. Amen. Uthole kahle ne-history teaching team, and futhi yabona nakusona une-document, bazalwane. Angithi okunye nongaqonda bakwenza, uyaba-approach. Uthi as according to ngama-minutes wango-23 to 26 July 1991, athi kanje kanje, kanti why manje la kwenzeka kanje? And ama-minutes angoJuly, ngiyacela bazalwane ukuthi nangaba khona emabandleni la kunama-elders nama-deacons, nibolekane no-photocopy, niwabuyisele ofisini. Upage 21 kuna duty of elders in the assembly, abhaliwe la, duty of elders in the assembly, qualities of elders and deacons, abhaliwe kulama minutes. Konke nje kukhona, bazalwane. Iyakutshela nokuthi manje original abobani. Yabona lama minutes, angithi basitshela ukuthi i-original 24 ye-teaching team members bubani, kwalandela bobani i-second batch, kwalandela bobani, kwagcwaliseka ngabobani. Izinto kufuneka sizazi. Igama leNkosi malibonge, bazalwane. Now kunamanye ama-minutes, bazalwane, lawa vele-ke afuna ukuthi siwasebenzise, akhuluma nge-template in the local assembly, ukuthi thina njengabazalwane kubalulekile ukuthi sibe ne-local template. Ama-minutes ango-2018 kuthi ebandleni it's a must. Uma kukhulunywa lapha econferencini, bazalwane, bebangasincengi, bebasitshela ngo-2018 ukuthi like it or not, we must have those. Amanye ama-minutes ngicela ukuwafunda, bazalwane, mhlawumbe kuzonisiza. Kukhona ama-challenge nabakhona nangapha nawe, sinala makomiti lawa angatshintshwa. Amen. Ama-minutes wango-2010 athi, "Regional and national committees. All committees must serve only for a specific term to effect progress and avoid being redundant and loading over the people." Ngale thina sine-project committee lo into ena more than 15 years ye-project, mara kuyindawo. So sesikhuluma indaba, bazalwane, ngo-2010 kwathiwa anikwazi, funeke nibe ne-term. Niceda nini njengoba sena-15 years? Next year is 16, ngizobe sena-6 years, siyaniterminate, sesifuna abanye abantu. Yanisibashaya ngedocument, document ithi ayikwazi phela futhi lokho. Now, bazalwane, kukhona into eseyenzeka-ke lana emabandleni ethu okumele ukuthi singamadoda yithi kufuneke simaneje leyo crisis, indaba zomshado, indaba zomshado nokufa emabandleni, indlela okumele manje siyenze ngayo. Ngo-1980, bazalwane, kunama-minutes wango-1980, ubaba uBhengu bekasaphila. NgoJuly kwakune from 6 to 13, kukhulunywa la unsaved children of the brethren, ukuthi abantwana bethu laba bangakholwa, how must we treat them? Marriages and burials, as well as testimonials for schools and employment, are conducted and furnished by the assembly respectively, but we must see that we do not commit ourselves. Abantwana bethu, bazalwane, uma bafuna ama-test phela, kunamanye ama-companies asayifuna i-testimonial ukuthi uyakholwa na. Kukhona lana mhlawumbe section ikhuluma nge-religion, funeka uspecifye, funeke-ke nalawo nangabe uyasonta kushaye nestamp. Siyabayenzela, but we don't commit ourselves. Asizobhala ukuthi nangabe mhlambe yimi mara ngikhonza lana angisindiswanga. Asizobhala ukuthi Isaac Lawrence Mabuza is a bona fide member of the Assemblies of God, he's a child of God. Kulokubhala Isaac Mabuza umntwana womzalwane esikhonza naye Assemblies of God, akasumzalwane. Ungazikhomithi, umntwana umzalwane ukhonza naye Assemblies of God. Nangabe ufuna ukunaba, uyasho ukuthi hayi, nasenkonzweni uvama ukuza, but ungazikhomithi ukuthi is safe. Amen. Abantwana bethu nabashonile, bazalwane, kuhle ukuthi manje sisapotane njengabazalwane. Amen. Singatreat abantwana bethu njengabantwana abanesilephera, kuthi ngoba akakholwa akakwazi ukuphumela enkonzweni. Uma kushona umntwana omzalwane, abazalwane baqeda, sicela ukuthi ezophumela enkonzweni, akeze kube kahle iprogram. And futhi sibheke la ma-minutes athi we must not commit ourselves. Thina sesenza ngenxa yomzali ukuthi sizomngcwabela, silandele wonke ama-process, but ilanguage yethu, we don't want to commit ourselves. Amen. Kulena yemshado, bazalwane, nabo sebashadisa abantwana bethu, kodwa iprogram yomuntu osindisiwe neprogram yomuntu ongasindiswanga azifani, azikwazi ukufana. Asiqaleni ngamakhadi, bazalwane, ngendlela esiqhuba ngayo. Uma ngishadisa umntwanami ongakholwa, ongasindiswanga, angikwazi mina uku-invite amanye amabandla ukuthi wozani, ngiyashadisa, ngishadisa umntwana wami ongakholwa. Uwabizelana lawo mabandla, ufuna ukufundisana abantu abasha bethu obabiza, ufuna bazobona lo mntwana, ngifuna ukuthi bazobona lo mntwana wami ongakholwa ukuthi noma umuntu angakholwa uyashada. You don't do that. You You invite individuals. Uma ngabe ngiyashadisa umntwana wakhona, angithumeli ibandla lekwaluseni, ngizothumela ku-individual. Mhlambe ngithi, "Hey mfundisi, ngicela uze, ngiyashadisa," njalo njalo. Kodwa sithumeli ebandleni, alifundwe ebandleni khathi lo mntwana ongakholwa, lifundwa kuphela ku-local, ngoba abazali bakhe bakhonza la. Uma ngabe lo mntwana wala eMbabane, luzawufunda la, angeke liyofunda kwenye indawo, angeke liye letshela, ngeke liye kuphi kuphi, fundwa la kuphela. Nabe ufuna abazalwane, ufuna ukukhulume nawe as individuals. Amen. Uvamile ukuthi emshadweni nase senze i-program kube nabo "Welcome to motherland, welcome to fatherland." Lo ngakholwa, bazalwane, sikwazi ukukhuluma nge-fatherland ne-motherland ngo-welcome. Um-welcome in lobo welcome, bangena nawo umntwana usindiswe, wazinikela, waba isidaba esisha, waphila. Lokho sesithi, "Welcome to fatherland, siyakwamukela emshadweni." Laba abangakholwa, bazalwane, asifake aba-welcome, sifake i-motivational talk, yamotivate. Uyabona, i-motivational talk uyayenza nasemngcwabeni, musayenza i-motivational talk, angithi bazalwane? So it's just a motivational talk, nakhuluma ukuthi hani baphilisane kahle, njalo njalo, but we don't commit ourselves, basindisiwe. Amen. Yazi, ngale kwenye district sekhe sabona esinye isimanga. Then I said, Ya, yazi uNkulunkulu usebenza ngendlela zakhe." Shadisa abantwana babazalwane bayi-two. Lo munye usindisiwe, lona kasindiswanga. Hayi, umntwana womzalwane, sikhonza nomzali wakhe lo mfana wangaphandle, akakhona, sabashadisa. Kuyashunyaka, kuyashunyela, angithi abantwana babazalwane mosivangeli bebacula kule ekhaya, banandaba. Ungakhuluma uze ukhuhla amagwebu kwesinye isikhathi ungumfundisi, bangabe nendaba. Mana kulokhu kushunyayela, lo mkhonyana lo ungasingwala i-Assemblies of God uyathinteka. Nasekuyenziwa i-altar call, ushiya lo mntwanethu la, esithi uyahamba uyozinikela yena, wamukela uJesu. Lo ubathi uyamdonsa phela, ngithi yena uyazi ukuthi sigcwila kule nto, akanandaba. Lokhu yamdolo, uzwe lento kuze kube manje. La mfana usindiswe, nale ntombazane kwafuneke nayo isindiswe. You must not compromise, bazalwane. Singanikeza abantu ama-title okungasiyiwo. Ngifuna ukukhuluma manje ngama-documents akhuluma ngomsebenzi wabomama. Bathi prevention is better than cure, angithi bazalwane? Uma ngabe sekayenzeka, siyakunqanda. Lapha ngiphethe ama-minutes wango-2005, sasikhuluma econferencini, ku-page 20, section 13.3, workers discouraging mothers' work, ukuthi manje izisebenzi zingadiscourage umsebenzi wabomama. Mothers' work should be encouraged because it is a visionary and a backbone of the Assemblies of God work to further the gospel by raising funds. We must not discourage umsebenzi wabomama, funeke siwusupport kunokuthi umuntu awudiscourage akathule. The chairperson strongly advised that pastors and local leaders should support mothers' work. Igama leNkosi malibonga. Nawuthinta umsebenzi wabomama, bazalwane, bayengena bomama benze lo msebenzi. Instead nokuthi siwuthinte, funeka manje silwele ukuthi nathi sifane nabo, nathi sifake more income, sizokwazi ukuthi manje umsebenzi uchubekele phambili, kuthi Back to God vision ikwazi ukuchubekela phambili. Now zama ukukhuthaza bazalwane, sibafundile. Yazi, amanye ama-solutions walama problems esinawo alana kuma-minutes. Mangalokuthi manje singana chance yokuwafunda, singenzi nama-local church seminar, kuyasilimaza. Uyabona lena engiyiphethe u-2005, still section 5 lana, ithi topic yakhona, relationship between Christ, pastors, elders, deacons, family heads and all organizational structures of the local churches. Kwakufundisa ubaba uGcwabe. echaza the relationship in a local assembly ukuthi ihamba kanjani. Now izwake-ke nasekazoyivala uthi, "The problem is that the structures don't know their identity and role. Pastors, elders and deacons have conflicts. The conflict is caused by trading on each other's ground, e.g. deacons want spiritual affairs or elders get involved in finances and neglecting their spiritual affairs." Ma-documents chaza kahle ukuthi this is expected from us, lokhu nalokhu. Ku-RCGM yethu, bazalwane, sikhuthazile sino-RCGM, sikhulumile naye, abantu bakhuluma, sithi, "Bazalwane, u-teaching team uzile wasifundisa." Now the best thing ukuthi njengoba bazile u-teaching team wasifundisa, asibhaleni phansi thina ama-elder lezi zinto u-teaching team asifundise zona, sizibhale phansi. Ayikho into entsha esiza nayo. Ngithi sibhala lokhu teaching team asifundise kona, omunye uzoza neyakhe ukuthi wa-understandani njani njani, sesiyahlanganisa, senza one document. Ama-deacons nawo futhi uma sekaqedile lama-group oyi-two, sisuggesta ku-RCGM funeke beze bahlale phansi, babonisane ukuthi manje lokhu esikubhalile akukho kwelangala kuze kungabi ne-conflict. Uma ngabe sesiqedile, sesiyasuka-ke ke ke umfundisi, ama-elder nabathi, sesiyahamba siya kwi-general man, sesiyawachazela, "Madoda, these are our duties. Thina kwethu senza lokhu nalokhu, ama-elder yenza lokhu nalokhu. Manje how do you relate to you?" Bese sekuyenziwa enye i-document manje, relationship between men in general, pastors, elders and deacons, kusetshenziswane kahle ebandleni. Nasiqeda nge-men in general, seyebandleni, sesotshela ibandla ukuthi this is our local document, nani banama-inputs, nama-duties wama-elders, deacons, njalo njalo, the relationship between the groups izosebenza kanjani, basebenza no-pastor. Do you have any input? Nabathi ku-right, then ke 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 i-leadership yasayina. That is a working document ezoyisebenzisa. Yabona khona manje kwenzekani enkonzweni zethu? And this thing ayisebenzeli, bazalwane, iyasiconfuse. Umuntu asidalwanga ngokufana, nama-memories wethu, memory retention is not the same. Kunabantu abane-high retention memory, abantu abakwazi ukugrasp izinto bayibambe for a long time. Kube khona abantu abane-medium retention memory, kube khona abantu abane-low retention memory. Laba ka-low bakhohlwa masinyana, uyazibamba lezi zinto, after sometimes ukhohliwe. Now into eyenzekayo yiyo lento lenze ukuthi emabandleni kuba nabo-chief elder, which is not according to our way, because uzothola ukuthi u-chief elder une-high retention memory, wafundiswa, wazibamba lezi zinto, sokuzofaka nezakhe. Angithi sikhohliwe thina abanye, memory yethu is too low. Angeke simphikise phela, angithi siyamsaba, sithi, "Hey, uyakhumbula mani, uyakhumbula ukuthi i-teaching team yathini?" Bese afaka nezinto ezi-wrong, asenzise nezinto ezi-wrong. Kanti i-document inceda wonke umuntu, whether une-high retention memory, whether medium retention memory, whether low. I-document yakukhumbuza ukuthi these are the do's, these are the don'ts. Lama document, bazalwane, ewethu. We must love them, we must read them, sifundisane ngawo. Isikhathi siyahamba manje ke kunalena ke, bazalwane, ethi manje critical issues not to be compromised in the church. Ama-minutes angu-28, issues which must not be compromised. Now kunezinto, bazalwane, okungamele ukuthi manje sizicompromise la ebandleni. Ningakhohlwa, bazalwane, ukuthi manje noma yiliphi ibandla elipowerful kangakanani labo TD Jakes sinama-principles ayi-3 elwaphethe. Uprinciple number one, biblical principles. Lelo bandla leliphethe linama-biblical principles. Uprinciple number two kube yi-denominational noma congregational and the vision of the founder principle. Uprinciple number three. Kube i-corporate and administrative principles, lezi zokuthi siye econferencini, sekube nama-resolutions, sesihamba ngawo. Bese kuba nalezi zaka-founder, i-founder, each and every church ekhona bahamba ngevision yaleyo founder leyo kanye ne-biblical principle. Na kunezinto zana okumele ukuthi singazicompromise, madoda. Kupage 30, isection 4.2, critical issues not to be compromised, zibhaliwe ziyi-14. Our way of worship, indlela esikhonza ngayo, asikwazi ukuyitshintsha. Amen. Yebona abathandekayo, kunokuthi manje umuntu aze embarrass kwanesunday atshintshe indlela yokudumisa, akungcono uzihlalela uthule ududu uxolise kunokuthi ube u-MC. Umfundisi akasibekisa ngechorus kwanesunday, simsukumisa umfundisi ngechorus. Manje siyasibona kwesinye isikhathi evakashile nithi noma ichorus ingaba powerful kangakanani, sesicela incwadi yenkosi ize ngaphambili. When the praises go up, his glory. Akide lokudumisa, abantu sebangene emoyeni. Ngoba mina ngeke ngisukume, bangabe basukumisa mina ichorus, ngizothula mana. Balokhu baqhubeka, ngizoya phambili. Nangifike ngihlabelela undiyakholwa. Ngifuna ukusukumisa ngondiyakholwa. Umfundisi ngisukumisa ngondiyakholwa. Undiyakholwa umthandazo, bazali. Sivuma lezi zinto okhulunywe ngazo. Undiyakholwa kusuke akhuluma ngokuyasishumayeza izinto esikholwa yizo. Amen. Abantu abasha, angazi nina bala eSwatini, ugcobani niyamazi ukuthi usambani. Ngifuna laba abantu abasha, angithi abafuni ukumculo, bathi hhayi, abafuni ukuhlabelela lezi zesixhosa, abafuna ukuworship. Ugcobani usam 100. That's why now nge-MC ngiyabakhuthaza abazalwane ukuthi bazalwane nani eningamazi ugcobani, lena ingoma yesixhosa, asikabi nayo yesingisi noma yesizulu yesitsonga. Thatha ibhayibheli lakho uvule usam 100. Nasithi gcobani kuYehova, wena ubheke le bhayibheli, uthatha lela magama wafaka kule tune yethu. Angithi isixhosa usazi, icule ngesitsonga ke kuyi-one. Let us not compromise our rules of procedure. Enye izinto kufuneka singayicompromise. Our organizational background and the Assemblies of God heritage. Keep our heritage and rich in organizational. Asiprotecteni. This is our heritage. Ifa lethu leli. Sishiyele lona, so kufuneka siliprotect. Kungabikho umuntu ozodlala ngathi la. Administrative arrangement. Yeah. Administrative arrangement yalana ekhaya, bazalwane, ikahle and yasiprotect. Imali yalana ekhaya isetshenziswa ilihlaza. Funeka i-approve. Imali yalana ekhaya idliwa ilihlaza, bazalwane. Funeka kunendlela esetshenziswa. Nabe kunento e-emergency, sayiboleka imali emntwini, sibuye sizoripota ebandleni, senze expenditure, simbhadale. But indaba yokuthi imali izathatha ihlale ebhuthini yomuntu, the next thing uyahamba uyothenga isiling, ihlaza injalo, the next thing awu-account, ayisebenzi kanjalo, bazalwane. Funeka kube ne-accountability. Now nawufunda lapha ku-men's organization, iyakhuluma ngam local administration funds, iyakutshela ukuthi ama-funds asetshenziswa kanjani. Church organization nama-assets, you must not compromise. Yazi kunamabandla angazi ukuthi anezitulo ezingaki, and that is why izitulo zakhona kancane kancane ziyetshontsheka. Bazi bobona the day sekusele 5 ukuthi yazi besinezitulo eziyi-15. There's no asset register emabandleni. Abazi ukuthi amahitha ayingaki. Every year bathenga amahitha, akastorwa kahle. Izinto okufuneka singazicompromise. Marriage procedure. Indlela yokungena emshadweni, sizobe besidiscussa nabazalwane indlela yokungena emshadweni. Manje siyakhuluma, ngithi, "Bazalwane, as long we members Assemblies of God, go back to God. Indlela yokungena emshadweni iyi-one mission approach." Kodwa thina esindisiwe, mission approach. Nangabe umabuza, yabona, angashonelwa unkosikazi mese ngifuna ukuthatha, bazalwane, mission approach. Angeke ngicama fence, indlela esibekelwe yona la, ngisho nobaba oshonelwe, mission approach. Ningahambe ngiyofuna umfundisi, yise ngiphandliwe somewhere, ngicela ungisede, ngifuna ukuyokhuluma, ngifuna uzibika. Even nomama nabe sokhona umuntu ofuna umkhulumisa, nafuna amtshele, mission approach. Hamba, hamba, ucela kumfundisi ukukhuluma nami. Akusho ukuthi abashada laba bakhe bashada they are exempted. No, bazalwane. Mission approach, and yona ayifuni ukwamukeleka kahle, but it's like that, bazalwane. Indlela esibekelwe yona ukuthi singena kanjani emshadweni, asiyabantu abasha yawonke, and it's not compulsory, bazalwane, ukuthi abantu bayenze white wedding. Ngithi kuya ngamandla omuntu. So kunalezi ndlela ezifuneka senze sure ukuthi nalapho siba ne. Now, lapho econferenceni kwakhulunywa nange-dress code, and abantu abaningi bathi, "Hayi, ungakhuluma ukuthi umuntu kanjani, ungakhuluma impahla, lento engaphakathi izokhuluma." Wait, ya, izokhuluma, mara kukhona abantu engakhulumi kubo abafuna ukutshela ukuthi abanendlela egcokile ayisi-right. Uzomthini ngelanga ngibe u-MC la, ngifika ngebhokati edabukile, ngizoba u-MC, lokhu ngimilela kwangathi bengilunywa izinja la ngaphandle? No, that's a bad dress code. Abantu angeke bazolokhu babheka la madolo wami ambashile, sothi ngikhohlwe nokugcobisa nevaseline. Bad dress code. Funeka sikhulume indaba ye-dress code, ukuthi akugcoke kahle man, gcoka decent. Asithi umuntu athenge impahla ezithi, mara gcoka kahle, yabona, ubonakale nokuthi no, umuntu ugcokile. Now ikhona lena ke, treatment and lifestyle of pastors, indlela okutreat abafundisi ngayo. Bazalwane, masingabi necala. Thanda ukuthi amadoda endaweni zonke aphakamise izandla ezingenacala. Abafundisi bethu asibaphatheni kahle le kuma-locals. Abafundisi bethu sibaphatheni kahle, silungise kahle mission support, sihlale kahle phansi. Nangabe sinama-challenges, sihlale naye, angaboni lokhu i-mission support iyareduceka, ayisabi njengale ndlela efanayo. Funeka sihlale phansi, sibone, mfundisi, asibone isimo, i-income yethu, i-building fund yethu ishona phansi, so besicela ukuthi manje sizayilungisa, nasesiphakamile sizayilungisa la magebe. Amen. We need to communicate. Manje-ke bazalwane, i-men's organization ithi manje lesikhathi kusesenama-committee, angithi base kunama-church board nama-elder, but I think still we must follow the rule. Ithi manje, uyabona bazalwane, safundisa ukuthi uma kuza umfundisi ebandleni, sitransferele umfundisi, thina leadership funeke sibe ne-meeting nomfundisi, size nevision yethu, ukuthi ithini ivision yethu, ithini yamfundisi, kuze sikwazi ukuzidiscussa, sizihlanganise. Umfundisi ngabonakali kwangathi asiyifuni ivision yakhe. Akhe size neyethu, naye eze la, bese siyahlanganisa, siba nevision eyi-one. Now la ku-treatment of pastors kukhulunywa ngala mabandla la angafuni ukulalela ivision kamfundisi. Umfundisi naye nceka uNkulunkulu, angithi une-vision, funeka silalele ithini, bese sayi-streamline ihambisane neyethu. Igama lenkosi malibonga. So kubalulekile ukuthi umfundisi nakafika ahlangane ne-leadership, kukhulunywe, i-leadership imthathe yomthule emadodeni. Emadoda, sesinomfundisi omuhle, nangumfundisi wethu ubani ubani, indlela esizosebenza ngayo-ke nayikhumbula lesa strategic planning yethu, sisaqhubeka naso, sesivumelene nomfundisi. Into esele kufuneka umfundisi usuggest ukuthi senze kanje, sitshintshe lana la, sitshintshe lana la, sesiyaqhubeka sonke abantu simqondo omunye nomfundisi, same direction. Amen. Ngicela ukufunda the last one, bazalwane. Bengizama ukukhuthaza ukuthi, bazalwane, ama-document ala ekhaya siwafundeni. This year kune-conference, bazalwane, se-conferencini. Masenzeni sure nangabe singakaqala sinama-records lema-ofisini. Yiyi bazalwane, yazi Assemblies of God seyina-8 years, mara kunamabandla anganama-records wama-conferences. Awazi ukuthi ayephi lama-minutes, awazi ukuthi ayephi lama-records. Mawuya lapha evestoli, ofisini, akunalutho. No, it's a shame, bazalwane. Asikwazi ukuqhubeka ngaleyo ndlela leyo, so asizameni siyaqokelele lama azosilamulela lama minutes, azosilamulela. Ziningi izinto ezikhona la kule bantu, azosilamulela. Asiqokelele noma ngeke alandelane kahle, mara at least cela kwelinye ibandla nawaphi nini. Oh hayi, sizoze lapho sizophotocopy thina, sinalokhu njalo njalo, ukuze sikwazi ukubuild up i-office lethu. Ngiyajabula ukuthi ubaba uDubula, ubaba uDube sisebenza naye loku-national, and manje babuDube, yabona mnganami, kune-mistake esiyenzayo nasihambile siku-workshop. Ukhe wabuya waripota ku-region, ku-RCGM, bakhe bakunikeza ithuba? Akusuye kuphela nje, kunaleyo trend le, kunaleyo tendency le, bazalwane. Uyabona abantu labaya ku-national workshop or ku-seminar, kufuneka nababuya la akithi manje kufuneka kube yithi esikhulumisana no-RCGM, no-RCC. RCC, yazi abantu nabaye ku-workshop, nababuya first, RCGM, let them come and report ukuthi kuthiweni le ku-national. Singabona abantu batshintsha izinto singazi la, ngoba lento yasishayisisa. Kune-group enye engeke ngiyikhulume, yahambile ku-national, yafika yatshintsha izinto, saziquestion, athi hayi wo, not here, ibuyaphi le? Lungisani yabo. Umfundisi ukhulume nabafundisi uthi, hey, angithi nizohamba neku-Sunday school, you must come back and report ku-RCGM. Akusibo bonke abazoyala ku-workshop, so kuyadinga ukuthi amabandla ayo. Ma ngifuna ukukhuluma, bazalwane, nge-workshop, no, it is a seminar. Ngiphethe ama-minutes seminar wango-2013, wabiza abantu abasha, wabiza nama-organizers, biza i-teaching team, biza bobaba uMaduna nabobaba uMkhabela, bonke la abazalwane laba bala ekhaya. Now laba bakuthi basibiza la, basi-address. Uma basitshela lena, bazalwane, ku-page 16 kulama minutes la, athi ama-members we-teaching team atshela thina ama-organizer wamadoda nabantu abasha, 2013, babuDube, "Organizers must be given the duties of elders and deacons so that the organizers can check if the elders and deacons are doing their work pertaining to the organization." Ithi manje kufuneke sibe nawo ama-duties ama-elders nama-deacons, sizokwazi ukubheka ukuthi ama-deacon enza kahle na, thina as organizers sibuke. Is documented, but ike yareportwa? No, azange ithi report, zange sike sithole i-chance. Now ekhaya besisabacelela ukuthi-ke asesenza izinto bafundisi, hayi, ningasiphikisi ngoba siphethe ama-document, just that nisinikeza i-chance. Now ngiqhubeka manje no-page 26. Ngifuna simuzwe kahle-ke, bazalwane, ukuthi-ke ke si-understand ama-minutes wango-2013 wesemina yama-organizer wabantu abasha, madoda. Uma sekuvalwa, sanikezwa ama-marching orders njengama-organizer ukuthi manje this is what is expected from us. Wafunda u-1 Corinthians 14:40 noJeremiah 1:9 to 10. "Go back to the regions and do what has been taught here. It will not be easy to bring everything into order at once, but you have to restore this one by one." Tshela ama-organizer wamadoda. Must go back to Arena, sofaka i-order and restore order one by one. Some of the things have been done wrong for a long time, but must now be brought back to order. Uyaqhubeka-ke teaching team. You are our extensions. Since men and youth organizers work with and account to the Back to God teaching team. Uthi teaching team ithi nabanye lama-organize ni-extension yethu. Nakekelani lo msebenzi. Because you report to us. The teaching team cannot be in all places but relies on you organizers wamadoda nawabantu abasha. Who is your teaching team? Now, yingakho bazalwane kwesinye isikhathi ama-organize abantu abasha newamadoda. Uma ngabe ngisho nabo babudube noma i-district yakhe nangabe uyahamba uya kwenye i-district khona lana eSwatini, nakabona kunento e-wrong, unelungelo lokuyilungisa, bize i-leadership, bize umfundisi, ngicela ukukubona, yazi lapha akuhambi kahle. Noma nangabe ama-elder akenzi kahle, funeka abatshele ukuthi ngibona la ma-elder akhenzi enze lokhu nalokhu, kuvumelekile lokhu, hhayi mfundisi ku-wrong. Akumfundisi akakwazi ukuthi hhayi uyi-organize ubheka umsebenzi wamadoda, ungena phi la into enza ama-elders, into ye-teaching team. I-teaching team ayikho, ithe manje we are the extension, they rely on us, so you must correct what is wrong. Igunya esinikeze lona lelo bazalwane. Amen. When you are in there, uproot all the wrong things that has crept into the church. Some of them were introduced by the pastors, but they must be uprooted and some must be demolished. Kusho teaching team itshela ama-organizers. After uprooting and demolishing, rebuild and plant what we have learned in this place. Amen. Ama-documents alana ekhaya okufuneka siwazi akusiwa kuphela la isikhathi angithi i-Assemblies of God ina 8 years, angeke uqede lezi zinto ngelenge, mara lokho kufike ngokukhulumile akusenze ukuthi singamadoda siphaphame, senze ngamadoda ukuthi asofune la ma-documents wala ekhaya sikwazi ukulamulana. Ayalamula bazalwane la ma-documents, azokulamulela into umangale nakuthi ha inkinga engaka, kodwa mosikhona isolution. So ngiyancenga madoda, ngiyancenga, ngiyancenga madoda, asicele nama-ofisi, umuntu nomuntu akazi-organizele asitholele ama-documents, sishare ama-documents ukuthi wonke umuntu ayazi i-Assemblies of God, silazi ibandla lethu, singaphandlwa yinto kanti ikhona ifihliwe nedi ibhaliwe asikafinyeleli kuyo. Let us read these documents, siwafundeni lama documents, azosisiza kakhulu bazalwane, osisiza kakhulu. Manje bafundisi abahle nabathandekayo, lena ngifuna ukuyibhekisa kini ngoba kwesinye isikhathi yini-ke bafundisi enithanda ukungena kule trap and nifakwa yithi abazalwane, indaba yama-funerals. Amaminitsi ango-2008, lesikhathi sisazibiza ukuthi i-Assemblies of God Movement. Unumber 13 uthi pastors' funerals. The executive is humbly requesting that when the pastor passes away, the executive should be represented in the program. Allow the executive to give the word of God. They may delegate anyone, even if he is not an executive member. Uma kushona umfundisi, umngcwabo wakhe awubo umngcwabo wesi-Assemblies of God. Amen. Uphathwe isi-Assemblies of God. And akushona umfundisi, i-executive or teaching team yibo abapha izwi lenkosi unless badelegate. In some cases, families have indicated that they have their own preacher. Ukwayibona le mngcwabe esenkonzweni, nithi naplana, bathi hayi sinowethu umfundisi, ningasiplaneli, sinowethu umfundisi. Let God's people don't fight, especially when there is death. Masingabambi isidumbu lomfundisi esekashona, kufuneka angcwatshwe njani. Sometimes others will tell us that the disease already made a program before death. Give the executive a chance to honor the servant that was serving God under their leadership. Amen. Mfundisi, asibangcwabeni kahle, sibangcwabe assembly, sibonakale ukuthi lo muntu besikhonza naye, sihambe naye, ngisho noma ungaba mani umfundisi wesitshaba, ushumayele ngaphandle, mara nase ushonile, ifamily yakhe ayisinikeza ichance sokungcwaba ngumfundisi wethu. Sifuna ukukungcwaba isi-Assemblies of God ngendlela besikhonza nawe ngayo. Amen. Akusirayithi ukuthi manje nakusishona isisebenzi, ma uyabona ukuthi, oh, lesisebenzi singcwatshwe enye indlela le, ubone Assemblies of God ayifeature nokufeature, sizibukeli, sibukela abantu bangaphandle nasengcwabeni. Bazalwane, siyakuthanda ukuthi manje nasekuzongena inkonzo sihlabelekele kahle lamahimu wethu lawo esizwa ukuthi nasihlabelela la siyaduduzeka noma silimele. Ukwabona kungathi umfundisi ayehliswa ngechorus, kungahlatshelelwa into yakholwa. No, you can't. Ayisebenzi indaba yechorus, noma kungaba yi-hit liculwa bobani bani or uhlengi or whoever, ayisebenzi lapho. Umfundisi nakayehla, ehla ngehim, uyakholwa, sivuma lezi zinto esisikholwa yizo. Ordinary members, ukuthi kona kufuneka senze kanjani when a pastor has left the assembly and another one is now pastoring the same church. Nangu umfundisi Mabuzo uyasuka, kuze umfundisi uDube. It is encouraged that in issues of funerals, the family should refrain from directly asking the transferred pastor to conduct the funeral without the knowledge of the current pastor. Bengipastorisha kule bandla, sengiyahamba, kuzoba buDube, sekuba nesifo, ifamily ithi, "Hayi, sifuna uMabuza, lo muntu wasindiswa kuMabuza." Sebona sebakhuluma manje noMabuza, "Mabuza, buya uzoshumayela la kithi phela, la mntwana oshonile angithi usindiswe kushumayela wena." Angitsheli uDube nami, songibona uDube ngiyaphakha ngemoto, sengiyambulisa, "Hayi, ifamily ngibiza kuzoshumayela mina." Eh, akusebenzi kanjalo. Uma kushoniwe, bazalwane, uma ngabe sifuna esinye ispeak, athi manje nakushoniwe, bazalwane, kuyenziwa i-program, kuyenziwa a proposed program ifamily. Thina ngalokuze sibalekele le confusion, uma kushoniwe siya-arrange nefamily, on Tuesday i-leadership izoza, sizoyenza i-program, izani nama-items ethu, nathi siza niwethu ama-items, then sesiyayihlanganisa ukuthi manje senze into eyi-one. Amen. Uma ngabe bona beza ne-program, is not final, it's a proposed, ngoba ngeke sivume bese sifakela umfundisi olwe ne-Assemblies of God, uhamba sithuka la ngaphandle, but bona bafuna ukuthi ashozishumayela la enkonzweni yethu. Abahambe baye estadium, not la enkonzweni yethu. Can't. That is why nake iprogram funeke sivumelane, okay, zofaka lo, zofaka lo, senza kanje, sifaka kanje, singazimosheli umsebenzi. Bese nathi singabafundisi, uma umuntu akutshela ngesifo, sicela uzoshumayela, funa ukumbuza umfundisi wakho, yazi ngicela ukuthi kube wuye ongitshelayo, kubonakala ukuthi uvumile or leadership. Amen, bazalwane. Isikhathi sethu sona no sesidlekile, sephitha abantu abasha bekho la. Yazi, abantu abasha ngifuna ukubatshela, kubakhuluma, ngibonele abantu abasha ninensindiso, ningathi nanishada la iprogram yenu anisabafaki labantu abanikhulisile lesewala eMbabane kuprogram. Akekho nomuntu owanda seMbabane, uvela kuphela nakuvula inkonzo nokuvala inkonzo, kanti kodeliver speech. Akekho othi "Welcome to motherland," akekho othi what. Hayi bazalwane, ngikhulele la. Hayi phela, funeka kubonakale ukuthi nijabulele ukuthi bobaba yazi ningisizile. Hey, give a speech, "Welcome to fatherland," or omunye, "Welcome to motherland," or omunye abe namazwi ukuthi, "Hayi, siyabonga mntanami." Lokuthi nje uvele u-exclude ibandla lakho, ungalifaki nje, kungabikho nje abakushoyo, bayavula inkonzo, bavala inkonzo. Wena, thina besihamba nawe, imvula ina, sikukhweza imoto, sikubhadalele, uyetha abantu, uyahamba uye emakoteni. Manje ngoba uNkulunkulu sokubusise ngomshado, seyasidampa, awusenandaba nathi. Hayi, hayi babuthu, enkonzweni zabantu abasha funa sikhulume ukuthi and that is why mina nangabe kushada umuntu omusha, siyaya, siya-interfere, sifuna ukubona ithini i-program, kufakwa bobani lapho. Amen. And futhi siyafundisele kubantu abasha, nalabantu abasika amakhekhe funeke sibobabheka. Sewonke umuntu funeka azosikisela abantu abasha bethi ikhekhe. Abanye bakhuluma i-language engcolile. Mos ikhekhe is not biblical, bazalwane. Whether siyashadisa, ikhekhe elikhona likho, umshado uyaqhubeka. Kunokuthi umuntu ayokhuluma amahlazo lapha, azothatha ukuthi manje ikhekhe it's a bedroom activity. There's no such. Amen. Sengibona uphi MC? Sengibongile bathandekayo, ngibongile bazalwane ukuthi ningilalele. Into bengithanda ukukhuluma kubazalwane, ama-documents ala ekhaya ayalamulelana. Asiwasebenziseni, asiwafundeni, senze ama-local church seminar ukuze umsebenzi wethu uqine, kuthi nabantu abafikayo bazi ukuthi what is expected from them. Bangacabanga ukuthi kuseserikisini. Akusike creche ni, sekumane kuyenzeka izinto ngoba naka ama-document waso, but kona no, we can't allow that. I-legacy yethu lesayiprotecta, sishiye nefa, isikhulisile lento kaBhengu. Amen. Nasingazi-check nje sonke na laba abana more than 20 years, nakangazi-check umuntu ufike anjani la, sewukuphi manje, u-accumulate ini. So sivumelani manje abantu bazodlala ngathi? Funeke sifane nabantwana bamarekhadi, balela uJeremiya. Jeremiya, asinandaba nongumprofethi, mara le nto sitshela yona, it's wrong. Bona banga-understand ukuthi uthunywe uNkulunkulu, uNkulunkulu ufuna ukumenza i-teaching aid ukuthi bheka labantwana ba-discipline kanjani. So asibe discipline nathi bazalwane, noma kungafika yiphi member, ubani ukuyiphi position, angasenzisi into wrong, sivume. MC Host.